uNkulunkulu akulonde uphile phuse uphumelele kama pastor eChina Africa. Okubaleni okufanele ngicela wena. Le number ayisense kuphela. So ngo-9 ka-5 uma uyimember. From Monday to Friday awungu-WhatsApp. Fona from ngo-9 ka-5. Unikezwe phoswa. Amen baba. Ngicela ukubuza ngiphuphisa izinkomo eziningi ezibovu. Sabeleza ngene insimini ibitshalwe-ke imifino namathanga madumbe phela. Kukuhle. Ney'nkukhu ezibovu zila kule nsimi ziningi nazo. Ngiyabonga. So lezi nkukhu nalezi nkomo zingashintsha yodwa ngoba lezi nkukhu inkomo ebovu yesiyidalwa mostly kuba yidalwa zabomalume. Nazi inkukhu ebovu could be yidalwa be symbolism yidalwa zakomalume. Also they can symbolize imimoya yabo kumuntu wemimoya amadlozi to be specific imimoya ushuthi imoya amathongo imoya amadlozi. Kodwa ke asenze kanje la sizofocusa sokhuluma ngenkomo. So 1 uma ngokwesintu uphuphe inkomo eyibofu kungaba nje uphawu oluhle uma zingena kuphi ensimini olusho kumele uphuthume nje wenze iladi okanye isithebe ngokusheshsha kungaze konakale nakuzemali. 2 futhi omnyanga ngibeka nje uma uphupha inkomo ezibovu uphawu olungaba lobu uma sesingena ensimini. Lokho kusukhomba ukuthi kungenzeka uqwashiswa ngokuthi ukweleta isithebe okufanele ngabe kudala wasenza manje izidalwa sezingase zicekele phansi ke ingcebo nemali. 3 yenze omnyanga ngibeka kanje uma uphupha inkomo ezibovu ngabe uphawu uma zingena ensimini usho kungenzeka inhlanhla izoshabalala ugcine ususokola noma uhlupheka ngoba unawo amandla noma kade unawo amandla kodwa awuzihluphanga ngokwenza isithebe esikade sidingeka noma awuzihluphe ngokwenza isithebe esidingekayo. Kodwa ke number 4 kwesinye isikhathi uma uphupha inkomo ezibovu ngaba yuphawu lokuma ingena ensimini olusho ukuthi kungenzeka uyatshengisa ukuthi kumele uqaphele ngoba uzovukelwa izitha ezizoqotha zicekele phansi umklamo okanye umsebenzi okwenzela inzuzo nemali. Deuteronomy 28:51 siyakuyidla inzalo yezinkomo zakho nezithelo zomhlabathi wakho uze ubhujiswe singakushiyeli amabele noma iwayini noma amafutha noma isandla sezinkomo zakho noma amazinyane ezimvu zakho. 5 omnyanga ngibeka kanje uma uphupha inkomo ezibovu ngabe uphawu lophuma zingena ensimini olungasho ukuthi kungenzeka wena ushaywa ngento eyisilwane noma ngento ewumoya omubi ezodla manje isimo sobunhlanhla idle into isimo sobusencebe idle into isimo semali kuwe. Isaiah 5:17 amaqundlu ayakuklaba njengasemadlelweni awo nasezincithakelweni zabacebileyo yakuklaba ziyakuba zabacebileyo yakuklaba amazinyane.